yakithi kaChiliza uJesu. Wafika umfowethu lezimashumi usewawusale konke lesivunywa ngabaphezulu. Wafika inkosi yakithi uJesu yakhipha inkabi ebovu yathi umuntu wasezulwini sengikubonile ukuthi awusiyo umuntu wala ngikuhlabisa ngale nkabi. Wabiza intombi uShembe ezazi nonyawo olungaka zidla amasi. Zasina. Ubaba wami ongizala isona sikhathi aphenduka ngaso wayesesuku laze lashona engadlile ebona inkosi yasephambili. Wayesethi uma sina lezi ntombi wasukuma wasina ngeqhamange lakakhelwe ngobuhlalo wayeseqonda kwenye indoda wafika wathi kuyona wayisikaza ngesagile wathi wozidla uyibeka amathambo yezwa uJehova. Wayesethi inkosi yakwachiliza wathi le ndoda ilimbuza abantu uyobona mhla ifayo. Ngikutshela ukuthi lo muntu uma esefa wavele nje wambiwa ithuna uma sekufanele athathwe ayobekwa kulona wavula wavuka netshali lakhe emseleni la ayelele khona endlini karawundi wavele wangena ehlathini kwathi mahwalala kwazwakala eseyikhuza phakathi imbuzi zabantu ehlathini aphindange wabona kuze kube namhlanje imkhombile into yasezulwini mhlawumbe waphinda khona indaba ngapha ngakithi uma wavula amasango iphesheya lapha kuthiwa igama layo nohowa fika inkosi ilanga yathi bonke abantu abakhe la basuke la ngoba kule ntaba khona isilwane mhla saphuma kuyobhubha imizi wathi abantu bakithi kanomoya emthole umowo shembe uyabheda isilwane sobe sikuphi la hayi wayithulela ngiyambona umfundisi uduma lo wakavula amasako osanda kuhamba emhlabeni leyo nyoka mhla iphuma babeyipopola ngeyipopolo ngoba lo mzi wakho wavula amasango wawuthenga kumlungu babeyipopola ngeyipopolo ngikutshela ukuthi imizi yonke njengokusho kashembe yabhubha ngoba kwaphuma udaka olwazalwa luhamba nesihlahla somvuvu bagijima inyanga zithi zifuna ukuya kusixebula kwathiwa senifile nini Umuntu uma umthakathi udinga usabona nasempilweni. Senifile nini? Kungaphuma udaka lubhubhisa abantu ngendlela nje nigijime niyathi nifuna ukuyoxebula isihlahla somvuvu. Sasihamba njengesitebhe kanje. Yabhubha imizi. Khona abantu babanamashwa okudalwa. Inkosi yakwabombo yafela uShembe ngamathe. Wafika wabamba isigqoko nje umuntu wasezulwini. Wathi ndaba ezitha ngicela ukugana ngumakoti wasezulwini yathi yathi lathi ibhinca leli lansondo angifuni uShembe la mina. Akushiyi ukuthi uShembe, uShembe. Hawu. Nakumhlola bo. Ngikutshela ukuthi yayisikhipha amathe angaka. Yamfela ngawo. Wayesethi hawu mntanami ufela mina. Uyazi ukuthi uyinkosi nje wabekwa yimi. Angikwanga kuwe mina ubukhosi bakithi kaZindela. Wayesethi lalela oZindela baphuma kwesami isandla. Mhlawumbe awungizwanga ngiqala ukukhuluma ngithe uShembe mina uyena wangidala. Wena nongaziyo. Uyabona? Ngikutshela ukuthi kwase kuthiwa kamakhosi onke ase-South Coast afuneka inkantolo emzinto. Yena ngoba wayengakwazi ukukhuluma isiNgisi wathatha umhlambi wezinja wayozingela. Wathumela umfowabo. Uma esebizwa amakhosi ngikutshela ukuthi wasukuma umfowabo wasukuma enye impimpi yathi hhayi akuyena lowo umfowabo wena ngihlangane naye eh eqhuba umhlambi wezinja ayozingela kwase kuthiwa ubukhosi bakhe buyasulwa kuze kwenamhlanje inkosi kabomba yikho uma ithi yabeka ungathi khona ofika athi phela ngakhona yakungitshele lutho abantu bakhona uma benamacala athethwe emabheleni ngoba inkosi yakho wathi ushembufela mina mntana wathi ubukhosi bakho ngikubona bufinyela njengenkosini buyahamba njengewashi buyaphela umvangeli uyeni wamaweseli emishini emphumulo wahlangana noshembe wathi sabona shembe wathi uyobedusapha abantu wathi ushembe hayi angidusanga sifunda ibhayibheli wathi yena hayi ngiyazi ungihlula Ngiyagula ngeBhayibheli. Wathi pho udla inkani nami? Wathi ne ngidla inkani nawe. Wayesethi-ke lalela-ke ngoba udla inkani nami uyazi ukuthi umvangeli wabe wayimi uthi angibekwanga kuwo. Wathi-ke lalela-ke awusezoba umvangeli wena, ngangenzela ukuthi amakholwa akondle ngopenyana ngoba usudla inkani nami-ke uyofa usudayisa ugwayi wamakhala edolobheni Thongathi. Kwakungolwesine yabona, ngikutshela ukuthi bafika abafundisi bamaWeseli bamdimotha esontweni lakhe. Kwafika abelungu, abelungu abanamalunda ngawo. Wathi umvangeli uyeni bakhuluma isifanakalo sesiyamdimotha. Wathi uyabuza ukuthi ngenzeni, wathi hhayi siyakudimotha izwa lento esikushiyoyo, wawukhumbula ugwayi wamakhala njengokusho kwezwi lenkosi, njengokusho kwezwi lenkosi, ngoba wayeneshwa wehluleka ukuhlukanisa igundane nengoso. Mawuyisiduphunga ngathi igundane nengoso kuyafana, usulandela kahle ayifani lento. Ushembe wamona nemilenze emibili ephuma lapha endlini ebuyela khona ubusocanga ukuthi ufana nawe. Ayafana nawe ushembe, asoze asoze futhi afane nangelinye ilanga. Umuntu wasezulwini ushembe, umuntu wala siyakhona, ngithe umyeni wethu.